Ukhona la ngaphakathi kwethu, uJehova ukhona. Oh, thank you, Jesus. Angazi bazalwane, angazi but engathi nje ngangalibheki, alibhekeki bazalwane, alibhekeki. Hallelujah. The glory of the Lord is upon this place. Hallelujah. Inkazimulo yakhe igcwele kule ndawo bazalwane. Inkazimulo yakhe, izulu lehlile, ligcwele kule ndawo bazalwane. Sifukanyiwe zingelosi, sifukanyiwe ngamazulu. Hallelujah. Le mini namhlanje iyaziwe emazulwini. It is not a mistake that we are gathered here right now. It is not a mistake that we are here fellowshipping the King of Kings, the Lord of Lords. Oh, Master Jesus. Hallelujah. Kunengelosi emazulwini, hallelujah, ezinikeza umsebenzi wokuhlanganyela nathi namhlanje. Kunengelosi emazulwini ezethethwe nguSimakade ngempilo zethu namhlanje bazalwana. Sikho sedwa, kodwa iningi longakithi, iningi impi ekhululwe nguSimakade engakithi bazalwane. Jesus, singabonakala ngathi siyahlanya noma siyazi into esiyenzayo, kodwa uma ngabe uSimakade sekephakeme, wenza into zakhe ngendlela akafuna ngayo futhi akaphikiswa. Haleluya. Sizofunda incwadi kaGenesis ngo-12. Ngiyanibingelela bangcwele, angazi nokuthi sengibingelele, kodwa ngiyanibulisa, ngizehlise kakhulu phansi kwagcobo likaPastor Moyo, my father in the name of Jesus. Ngibingelele umama wakhe ngokukhuluma ukuhlonipha bazalwane. Ugcotshiwe lo mama, ubiziwe bazalwane. Mangabe bengaphambili nje, kuyezwakala ukuthi awubanga umuntu nje, kodwa kunomuntu ogcwele ugcobo laNkulunkulu. Haleluya. Sizofunda kuGenesis 12. Haleluya. Cela ungifundele. Genesis chapter 12, from verse 1. To 3. Now in Haran, the Lord said to Abram, "Go for yourself for your own advantage, away from your country and from your relatives and your father's house to the land that I will show you. And I will make of you a great nation, and I will bless you with abundant increase of favors, and make your name famous and distinguished. And you will be a blessing, dispensing good to others. And I will bless those who bless you, who confer prosperity or happiness upon you, and curse him who curses or uses insolent language toward you. In you will all the families and kindred of the earth be blessed, and by you they will bless themselves." Thank you. Pray for the word. Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, we pray, God and Father, as your word has been read, Lord, we pray that may it enter into our hearts, O God and Father, and may it do a wonderful work in us, O God, in the mighty name of Jesus Christ. Father, I pray that ilizwi lakho malingabuyeli kuwe lingenzanga umsebenzi. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Hallelujah. Namhlanje sikhuluma ngoAbraham. Ngifuna sikhulume ngendaba yobizo bese sibamba indaba yesithembiso. Hallelujah. Sizobamba indaba yobizo, the calling. Bese sibamba indaba yesithembiso, the promise. uNkulunkulu ukhuluma noAbraham abangcwele, uthi kuAbrahama, "Hamba uphume ezweni lakini, ushiye umndeni wakho, ushiye izihlobo zakho." Nawo uNkulunkulu ukhipha umyalelo kuAbraham. This is umyalelo, noma ungathi this is a command to Abraham, ukuthi, "Abrahama, phuma manje kini, phuma ushiye umndeni wakho, ushiye ikhaya lakho." Kahle kahle uthi uNkulunkulu, "Abrahama, phuma kwi-comfort zone yakho." Haleluya. Ukhuluma noAbrahama oseke nendlela ende eyihamba noNkulunkulu, but namhlanje uNkulunkulu ukhuluma. Bengiloko ngithandaza, ngithandaza, bese uNkulunkulu wangivezela indaba yokuzincama, indaba yokuzidela, nendaba yabantu ababiziwe okungenzeka ukuthi mhlawumbe sizama ukuphila impilo yabanye abantu engamele ukuthi siyayiphila, ngoba ubizo lwethu alufani nobizo lwabanye abantu. U-Abrahama wayenendlela yakhe akabizwe ngayo. Angazi ukuthi ubizwe kanjani, kodwa ngifuna ukuthi uma uzibheka, ubheke ukuthi engabe le ndlela ohamba ngayo ihambisana nobizo obizwe ngayo. Now Abraham had to sacrifice umndeni wakhe, asacrifice ikhaya lakhe, ashiye konke emuva, bese alalele izwi likaNkulunkulu. Uthi, "Hamba, phuma kimi, shiya umndeni, shiya izihlobo, shiya nabantu abathembile owazi kahle ukuthi mangabe ngifona ucingo bayayibamba, baphuthume indaba yami." Kodwa uNkulunkulu namhlanje uthi, "Shiya konke lokho bese uyalalela mina." Uthi, "Mina ngikuthembisa ukuthi ngiyokubusisa, ngiyokwenzela kuhle." Uthi lezi zizukulwana zakho ziyokwazi, Abraham. Kodwa before sifike lapho, you have to follow the instruction. Before sifike lapho uyokwaziwa, udume. Manje bamba la, udumo into esiyifuna kakhulu. Haleluya! Ubutsheli into esiyifuna kakhulu. Sonke sifuna ukubona ama-bank account wethu e-overflowa imali, but now uNkulunkulu akahluleki yilokho, kodwa ukhona umyalelo, ikhona i-instruction. Are you following the instruction, noma ubhizi ngokucomplain ukuthi uNkulunkulu akenzi? Mhlawumbe before we start to complain ukuthi sesimkhonzile uNkulunkulu, sesimkhonzile, sesikwenzele konke, are we following the instruction of God? Are we listening to the instruction of God? Akusinto lula ukushiya konke, bazalwane. Akusinto elula ukuzidela konke, ukudela konke. Haleluya! Cha, uNkulunkulu ekhuluma nami izolo, ngile ngokuthandaza, wangikhumbuza emuva lapha sithi kubafundi bakhe, "Ofuna ukungilandela makadele konke bese alandele mina, makashiye konke." Haleluya! Mangabe kukhulunywa ngokushiya konke, sicabanga ukuthi kukhulunywa ngegroove, sicabanga ukuthi kukhulunywa ngomjolo, sicabanga ezinye izinto, kodwa kukhona lokho esingafuni ukukushiya endleleni. Yebo, umjolo uyashiwa, yebo, umgroove uyashiwa, kodwa ziningi izinto kumele sizishiye endleleni. Ziningi izinto ongamelanga sizihalele endleleni. Ziningi izinto kumele ukuthi sizibheke, sizidele. Namhlanje sibheke ukuthi ugqoke kanjani, nami ngifuna ukugqoka njengawe, but now uNkulunkulu uthi, "If only you follow my instruction, I will take care of the rest. If only you obey me, if only you listen to my instruction, if only you can just listen." Ukudela konke, ukushiya konke, ukushiya konke, ngoba indlela obizwe ngayo ayifani nendlela engibizwe ngayo. Ungaba nomunye enamahlahla wakhe kodwa ubusiseka, kodwa wena ungabusiseki ngenxa yamahlahla. Ungabona omunye esenza yonke intando afuna ukuyenza futhi izinto zakhe ziqhubeke ziye phambili, kodwa mangabe wena olwakho ubizo lufana noka-Abraham, ukubiza ukuthi uzidele. Ngingathi ngikhuluma noNkulunkulu, ngathi, "Moya Ngcwele, siza ngisho inyama yethu singabazalwane." Haleluya! Ake kuqale kufa inyama, ngoba sikwazi ukuthembeka kuNkulunkulu sibe sisaphile enyameni. Haleluya! Kubiza kona ukuthi kufa inyama maqala, ilalela uMoya Ingcwele. Haleluya! Kubiza kona, abazalwane, ukuthi sibuyele kuvangeli lakudala. Kubiza kona ukuthi siyeke ukushumayela ngama-miracles, kodwa sishumayele ngemfundiso. Ama-miracles akhona, uNkulunkulu uyawenza ama-miracles, kodwa iphi insindiso? Iphi insindiso kubazalwane? Iphi insindiso yakudala yayishunyelwa ngomama bangasabi? Izono zethu akusabusiseki ngenxa yokuhluleka kwethu singahlula ukulalela incwadi. Okuyenzeka ukuthi kunama-cases ama-generation wemindeni yethu ebeyingaqaqeka, kunama-cases ebeyingabreakeka, kodwa ngenxa yethu yokuhluleka ukulalela umyalo, sithatha kunaNkulunkulu, sithatha ivangeli silenze ifashini, sokathi indaba yokukhonza into yefashini, sokumele ngathi sithanda kakhulu, sisithanda ngokushumayela. Kwenzekani kwinsindiso? Kwenzekeni ukulalela uMoya Oyingcwele? Kwenzekeni ukukhuzwa uMoya Oyingcwele? Haleluya, haleluya! Namhlanje sesihlonipha kuphela umfundisi, kodwa uMoya Oyingcwele asimsabi, senze noma kanjani phambi koMoya Oyingcwele. Lalela, ubulali wena wedwa, but the generation behind your back, kunabantu abathembe wena, kunabantu abathembe wena. Abraham, those who are blessing you, I will bless them. Those who are going to bless you after you listened to this, after you allowed me to use me, those who are going to bless you, I will bless them. Mangemsebenzini, mama nge-transfer. One day it happened ukuthi umntana kadadewethu bekevakashile endlini kunoJohn, washayiswa imoto. Fike namhlanje washayiswa imoto, ngakusasa bamphuthumisa esibhedlela. Bafonela abantu, kwazanye ukuthi aphuthumise esibhedlela, bayomthunga endleleni. On my way back to work, I was ngangihlanya, bazalwane, and I prayed. Angisumuntu ohamba ke, mfundisi, ngibeke into la ebhalwe pastor. Ngingumuntu nje oziphilelayo, haleluya. Bese makufika into ethi khuleka, ngene etoilet ngikhuleke, ngoba ngifuni labantu abathanda ukuchallenge ukholo. Ngiya-understand ukuthi le nto kunesikhathi sokuthi bephakathi kwami noNkulunkulu, but that day I lost control. I had to pray emotweni from Stream until eMayibuye khona lapho ngiyakhona. Amen. Amen. Sithe mangabe sifike eMayibuye, udriver ubadeliver bonke that day, but don't worry, my sister, ngifuna ukuyokubeka endlini. I can see that you are not right. Those who bless you, they will be blessed. Oh, Jesus. Siya lapho. Hey. Sithe mangabe ngiyehla emotweni, wathi, "No man, my sister, yazi ngoba ngiyazi ukuthi ngibhadalisa ama-750 emotweni, but wena for today," it was ngoJohn, "I want you to pay 500." Ntwana yami, ngoba kwenze njani, ngithanda ukubabiza ntwana-ke labantu, kwenzela ukuthi sibe comfortable noma sikhuluma, haleluya, bangamsali, bakhululeke. Ngithi, "Awuntwana, kwenze njani? Ngoba abanye babhadala ama-750, bazofila kanjani bangabe mina ngizobhadala imali ekhethekile?" Athi, No, don't worry, they don't have to know." BokungoJuni last week, the guy came to fetch us with a new car, seven seater. Hallelujah. Akuphelelanga lapho. Athi, "Ntwana, I have a Quantum." Ngithi, "You know you are lying." Athi, "Bheka." Ithi, "Hey wena, kanti soyibambe kuphi inkunzi?" Athi, "Do you remember that day you said to me, 'God, your God will bless me'? And that day you were praying, but then you released the blessing. You said God will bless me." Athi, "Ntwana, mina angisiyena umuntu ohamba esontweni, futhi ngiwumuntu oziphilelayo, but your God has given you wonders." Bazalwane, unguNkulunkulu onjalo. Ngizama ukuthi those who bless you, they will be blessed. Kanti kamangala, bazalwane, ngithe mangabe ngifike emsebenzini, ngathi, "Nkulunkulu, kanti unjani? Kanti unjani Nkulunkulu?" Ungowokubonga. Now be careful ukuthi wena ucursa bani, ngoba uthi mangabe khuluma no-Abraham, uthi, "Those who curse you, I will curse them." Hlushwa yini? Hlushwa yini? Suze waba nolaka olungaka, suze waba nempindezelo engaka. You are busy seeking for revenge, but my God is saying to you right. Right now, those who bless you, I will bless them. You have no need to bless anyone. Me as God, I will do that for you. No need for you to bless anyone. But me as your God, I will bless and I will curse. Umyalo, bazalwane, osibambezele endleleni. Umyalo, the instruction. It is not easy. It is not easy. Iyakhulekelwa inyama, bazalwane, ngoba iyavuka inyama. Haleluya. Iyavuka inyama, iyakhulekelwa inyama. Kufuna ukuthi namhlanje mangabe siphuma la, sihambe siyokhulekisa inyama. Haleluya. Ungacabanga ukuthi ayivuki kumfundisi. Inyama iyavuka nanoma kubani, iyavuka kubaprofethi, iyavuka kuba-apostoli. Inyama, inyama iyavuka, idinga umuntu okhulekayo, idinga umuntu ozikhipha busy ukuze singabikho nesikhala sikaSathane. You need to be busy as a Christian ukwenzela ukubakho insindiso. Kudingeka ube unomuntu okhuleka sengathi uyahlanya, okhuleka Monday to Monday. Haleluya. Ngoba izithembiso zakhe liya yes and amen. Leka kasithembise bona uyakwenza. Into eyenza kube ngathi akakwenzi yingoba izithembiso zakhe ziza nemiyalo, ziza nemiyalo. Abraham, do this and I will do this. Sihle, do this and I will do this. Hallelujah. I've been praying for people. Hallelujah, bazalwane. I've been praying for people. I've been praying for people. And God has said to me, no, they don't need to know. They don't have to know that you are praying for them. Hallelujah. Ngoba sekunento manje. Sokunento uNkulunkulu engamhlalisi kahle nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Yokuthanda ukudunyiswa singabantu abangabe. Oh, mighty Jesus. Hallelujah. Sesithanda ukuthi sibe la siprofethe, ngoba ngiyazi ukuthi mangabe ngiprofethile uyophuma ukuthi uPastor Sihle enkonzweni as a prophet. Angeke uphume ukuthi uNkulunkulu ukhuluma indaba, kodwa uyophuma ukuthi uPastor Sihle ukhuluma indaba. Yilento yenza ukuthi uNkulunkulu iprophecy leyakho nami mangabe ngikutshela indaba yomuntu, ngikutshela ukuthi khuleka, angikutshela ukuthi hamba siphakamisa ngayo. Siyathotshiswa ukuthi siyawulalela umyalo, kodwa ngifuna ukukutshela mina, when I listen to the instruction, ngiba nepeace emphefumulweni wami. I lack nothing. Even though ngingenalutho, kodwa ngivele ngizwe ngathi nginotho mangabe ngiyalele umyalo, ngilalele umyalo. Bazalwane, asisiso sonke isikhathi ekumele sime la siprofethe kakhulu. I remember Pastor Moya said to me, athi, yabona le day ngizosithi, "Can I prophesy?" Uboze wazi ukuthi no, uphumile nje, uphumile, uphumile. Haleluya. Ngizokwehla, akusuke ukuthatha isikhathi. Haleluya. Kodwa ngifuna ukuthi siyothandazela izinto zikaNkulunkulu, siyothandazela ubizo likaNkulunkulu, ngoba kunezinto esingeke sikwazi ukuziqashula mangabe sisahamba intando yethu. Kunezinto esingeke sikwazi ukuziqashula mangabe sisalawula izinkanuko zasemhlabeni, ngifuna lokho, ngifuna lokhuyana. Kodwa uNkulunkulu othembekile esemazulwini uthi, lokho mina ngiyokwenzela. Uzamthembisa okukhulu uAbraham, uthi, ngiyokunika umhlaba, ngiyokunika ubucebi, nabazukulwana nezizukulu ziyokwazi. Haleluya. Indaba yethu noNkulunkulu mayingapheleli kithi, kodwa mayihambe ingene emindenini yethu, ihambe ingene emisebenzini yethu. Haleluya. Abazana nathi mababusiseke ngenxa yethu yokulalela uMoya oNgcwele. uNkulunkulu angisize mina, bese asize nawe, inyama yethu igcwala ukulalela, igcwala ukumsaba uNkulunkulu. Haleluya. Hlakanipha kokuqala ukumsaba uJehova, obona lapho iso lomunye umuntu lingeke libone khona. Ngiyabonga. Oh. ingunaphakade phakathi kwethu, egameni elihle elomfeli wethu Jesu Kristu. Haleluya. Uyazi, ugcwele amandla nje, mfundisi. Power, there is so much power in the word that you are releasing upon the church, egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Uthi uNkulunkulu izithembiso zakhe ziza ngo "Do this and I will do that." Haleluya, bathandekayo. So thina most of the time sisuka sifune ukuthi uNkulunkulu adlale yakhe ipart, thina singayidlalanga eyethu ipart, bathandekayo. Haleluya. So may we all go home and play our part, egameni likaJesu Kristu, bathandekayo. Haleluya. Siyabonga, mfundisi mani. UNkulunkulu uyakuthatha from glory to glory. We feel the anointing, we feel the power, egameni likaJesu Kristu. Ngithe mangibuza last week ukuthi ibinjani inkonzo, kwathiwa, "Mfundisi, lokungabonakali nokubonakala ukuthi awukho." Haleluya, bathandekayo. So ngathi, "Hayi, angikho ke namhlanje, ngifuna ukubona ukuthi last week bekunjani." Wow, let's give a clap offering. We bless the Lord for you, Pastor Sihle. UNkulunkulu asicelele wena, uNkulunkulu asibusisele wena. We are so blessed by the word, egameni kaJesu Kristu. Hallelujah. "Do this and I will do that." Hallelujah, bathandekayo. Ake senze sonke ithi, "Do this and I will do that. Do this and I will do that." Siyabonga, bathandekayo, egameni likaJesu Kristu. Thank you so much for everyone who was able to attend today. Ngijabulile ukubona nawe laphayana, mama, egameni likaJesu Kristu. All those that are joining us for the first time, cela wenze kanje isandla sakho if you're joining us for the, wow, siyabonga. Ah, kanye nomunye laphana emuva. Siyabonga, siyabonga, our sister there. Thank you so much, egameni likaJesu Kristu. Siyabonga, bathandekayo. Thank you so much for joining us. Siyakhonza phakathi neviki, but sikhonza ngendlela ehlukile. Sine podcast. Media team, faka lapha or subscribe. Sine podcast yesonto, bathandekayo. Hallelujah. Awuthi makhelwane, podcast. So siyakhonza, ngenza ama announcements njalo. Sesibongele laphana izwi lenkosi. Sinalento, mfundisi, these days ethi "Give the word of God a chance." Kusho ukuthi these days sithandazela abantu kancane futhi siprofita kancane, but we are giving the word of God a chance to work in our lives. Hallelujah. So thatha nanti, umfundisi seqedile, sealed everything: "Do this and I'll do that." Take the word of God, give it a chance. The word of God will do wonders, egameni kaJesu Kristu. Hallelujah, bathandekayo. So siyabonga. If you take the word of God, noma ungene ugula, uyaphila. Amen. Noma ungene unama-needs akho, kunezinto ozidingayo empilweni yakho, you take the word of God, you are sorted, ngegama likaJesu Kristu. Ithi into, "Give the word of God a chance and you shall see." So do this and he's gonna do that, egameni likaJesu Kristu. Siyabonga.